Asibingelele ekseni bathandekayo umprofeti umama umfundisi mama Mthalane ama-elder amadikoni bonke obaba omama abasha ama-eagles abantwana abancane omkhulu nogogo ivakashi zethu hambeli zethu ihlobo zethu ezikhona ninonke bathandekayo sanibonani ngegama lenkosi amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osithandayo osinakekelayo onathi obhekelela konke kwethu bathandekayo ngesandla sakhe esinamandla amen. Sesingenile ekseni sathandaza sadumisa inkosi sahlabelela phambi kwenkosi sanikela sithatha leli thuba ubasamukele izwi elisinkwa sethu sokuphila sikamoya egameni lenkosi amen. Ngeviki ledlule sifundile sezwa ezwini lenkosi ngokuhlakanipha ukuthi ukuhlakanipha ngaphandle kokuthi umuntu uyazalwa ehlakaniphile kodwa futhi ukuhlakanipha kuyacelwa abathandekayo enkosini umuntu akwamukele. Hallelujah. Safunda izwi lenkosi incwadi kaJakobe uchapter 1 verse 5 lithi kepha uma kukhona omunye phakathi kwenu oswele ukuhlakanipha makacele kuNkulunkulu obapha bonke ngokungagudli futhi engabalisi uyakuphiwa lokho. Hallelujah. Sabona ezwini lenkosi ukuthi inkosi uSolomoni yalithatha leli thuba lokuthi nihambe yocela kuNkulunkulu icele ukuhlakanipha. Inkosi uSolomon yayocela uSomandla ukuthi esihlalweni sayo sobukhosi emsebenzini uNkulunkulu amthumele kuona uNkulunkulu amupha ukuhlakanipha ukuze ezokwenza umsebenzi ngamandla okuhlakanipha. Izwi lenkosi liyasiqinisekisa ukuthi wakuphiwa ukuhlakanipha. Hallelujah. Obunye sabona futhi uDaniel nabahlobo bakhe lithi izwi lenkosi bazimisela enhlizweni yabo ukuthokozisa uNkulunkulu. uNkulunkulu wabapha ukuhlakanipha. Hallelujah. Kwaba njengomvuzo uNkulunkulu uthi ababusise ngokuhlakanipha. Hallelujah. Sabona ukuthi ukuhlakanipha kufanele sikufune njengesiliva bathandekayo uNkulunkulu uyaphana khona. Sakubona futhi ukuhlakanipha ukuthi kuyinzuzo. Hallelujah. Ukuhlakanipha masukutholile kukwenza ube nempilo ende. Hallelujah. Ukuhlakanipha kukunika ingcebo nodumo. Hallelujah. Sabona futhi kwincwadi yeZakha chapter 4 ukuthi ukuhlakanipha kuyagcinana. Ukuhlakanipha kuyalondolozana. Hallelujah. Sabona na ku chapter 8 kwiZakha ukuthi amakhosi abusa ngakho ukuhlakanipha. Abaseyihlalweni eziphakemeyo basebenza ngakho ukuhlakanipha ikhona okubenza babuse kahle bahole kahle abantu ngenxa yani yokuhlakanipha. Hallelujah. Ngafisa ke siqhubeke ezwini lenkosi namhlanje sikubuke lokhu ukuhlakanipha bathandekayo. Mark chapter 6 verse 1 and 2. Ncwadi kaMark chapter 6 verse 1 and 2. Bese siphinde sibile futhi kuJakobe chapter 3 verse 13 siphele ku17. Siqhubeka nakho ukuhlakanipha. Sibuke izithelo zokuhlakanipha ukuthi uma sekukhona kwenzani bathandekayo. Hallelujah. Ukhona makhelwane kuseduze kwakho ukuthi ukuhlakanipha. Hallelujah. Amen. Singafunda ku Mark chapter 6 verse 1 and 2. uJesu wasuka lapho waya ezweni lakubo. Yebo. Abafundi bakhe bamlandela. Selifikile isabatha waqala ukufundisa esinagogeni. Yebo. Abaningi ababelalele bamangala bathi. Abaningi ababe
lalela ukufundisa kwaJesu benze njani bamangala bathi yebo ngabe lo ukuthatha kuphi lokhu na lokhu ayekufundisa indlela ayefundisa ngayo bamangala ukuthi lokhu ukuthathaphi na nikhona bathandekayo amen lokhu ukuthathaphi na cela ngibuleka leli iBhayibheli ungaqhubeka kuhlakanipha kuni lokhu akunikiwe na okwesibili kuhlakanipha kuni lokhu okunjani bathandekayo akunikiwe bamba lelo gama nikiwe kunomnikazi wokuhlakanipha amen ukuhlakanipha kuvela kumnikazi wakho uthi uJobe mayibuza athi kuvela phi na kuhlakanipha kutholakala kuphi na phinda kuhlakanipha kuni lokhu akunikiwe na kuhlakanipha kuni lokhu akunikiwe na yabo zimangaliso zini futhi lezi azenza ngezandla zakhe thandaza sibonge izwi lenkosi siyabonga baba izwi lakho liphilile lengamandla khuluma ngalo phezulu kokuphila kwethu ufezekisa inhloso yakho lo ngalo kithina egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu amen haleluya laba thandekayo sifunda izwi lenkosi kwincwadi kaMark chapter 6 izwi lenkosi lisinika isithombe ukuthi uJesu kwafika isikhathi la khona eyangakubo mayefika khona njengomuntu owaziwayo endaweni mawufunda amavesi alandelayo baze babuzana ukuthi kanti akuyena lo umbazi akuyona le indodana kaMaria akuyena lo umfowabo kaJohane umfowabo kaJakobe na kanti odadewabo abekho yini lapha phakathi kwethu na amen bemangaliswa yini bathandekayo ukuthi uJesu lo abamaziyo uJesu lo ozalwa kule ndawo but kuhlakanipha kuni lokhu anakho haleluya ngaphela lokho kuhlakanipha zithelo zini lezi ezenzeka ngezandla zakhe ngenxa yokuhlakanipha anakho bathandekayo amen izwi lenkosi liyasikhanyisela bathandekayo ukuthi ukuhlakanipha abazalwane uma sekufikile kunezithelo ngesonto ledlule sizwile ngakho sakucela sakwamkela sesikwamkelile bamba makhelwane kunani kunezithelo Jakobe chapter 3 verse 13 ngubani ohlakaniphileyo noqondayo phakathi kwenu na yebo makakhombise ngenkambo enhle ukuthi imisebenzi yakhe yenziwe ngobumnene ngubani ohlakaniphileyo no qondayo phakathi kwenu na bamba lokho ubani kuyabuzwana la onjani ohlakaniphileyo nonjani noqondayo phakathi kwenu na ubani nansi into azoboralisa ngayo makakhombise ngenkambo makakhombise ngenkambo enhle ukuthi imisebenzi yakhe bambaka ukuhlakanipha kunemisebenzi kunezithelo amen awuhlakanipha bazali bese kungenzeki lutho thinto makhelwane njengoba imbatho sokuhlakanipha kufanele kuvele ini manje izithelo bathi kuJesu kuhlakanipha kuni lokhu na ukwamkeliswe ubani msebenzi mini le yokuhlakanipha ivezayo uyababa makhelwane ukuhlakanipha kunani bathandekayo kunezithelo haleluya makakhombise ngenkambo enhle ukuthi imisebenzi yakhe yenziwe ngobumnene boku baba makhelwane lelizwi liyasiqinisekisa ukuthi kuba nezithelo ekuhlakanipheni amen zikhona izithelo bathandekayo kukhona into ezoguquka kunina kuzovela izithelo ngenxa yokuhlakanipha esikumukelile kunezinto ezizokwenzeka kathi izinto zenzeka ngenye indlela kathi izinto ziyilento eziyiyo but wembethe njengamanje wamukeliswe ini ukuhlakanipha ukuhlakanipha kuzenjani manje kuzoveza izithelo awuthi maye wena simo obuphikisana nami sekuzovela izithelo zokuhlakanipha ukuhlakanipha kuzoveza
isithelo kuwe. Kuwe. Uyayizwa into ayitshoyo uyayikholwa. Amen. Ukhona makhelwane. Lemnyango kade lokhu ivimbile phakathi phambi kwakho. Lemnyango bingafuni ukuvuleka phambi kwakho. Lesime bengafuni ukusolveka phambi kwakho. Sewembethe ukuhlanipha kuzovela isithelo. Sokuhlakanipha abathandekayo. Bese beyababaza abantu bathi kuhlakanipha kuni lokhu. Ukwamukeliswe kuphi na ngoba uma wamukela ukuhlakanipha kuguquka izinto. Kuguquka izimo. Kuguquka indlela. Kuguquka ukwenza kwezinto. Nikhona abathandekayo. Hallelujah. Hallelujah. Awuthi makhala umnika u-high five thana kuzoguquka izinto. Kuzoguquka izinto. Ayawukakasho makhala nawe ukayibambe. Ufuna mina uyibamba ngempela umthetho udeclare ukuthi kuzoguquka izinto koshintsha izinto ngenxa yesithelo sokuhlakanipha. Hallelujah. Umnika u-high five ushaya ubamba uthi hey koguquka izinto. Hallelujah. Ngoba ukuhlanipha kunani bathandekayo? Kunesithelo. Lona loyo uthi kunesithelo ekuhlanipheni. Kunesithelo ekuhlakanipheni. Kunesithelo ekuhlakanipheni. Kunesithelo ekuhlakanipheni. Abantwana abancane banganyakaza nisebebadala kakhulu. Kunani ekuhlakanipheni? Kunani ekuhlakanipheni? Kunani ekuhlakanipheni? Kunani ekuhlakanipheni? Kunani na? Sathi ngabe uyagabisa uma ukuthi kunezithelo izovela. Ngenxa yokuhlanipha engwambe sekunezithelo izobonakala. Ngizohamba kuvela izithelo. Ngizobamba izinto kube nezithelo. Ngizokhuluma kube nezithelo. Ngizokwenza kube nezithelo ngoba ekuhlakanipheni kunani bathandekayo? Kunezithelo. Manifestation. Yes Lord. Manifestation. Hallelujah. Manifest. Hallelujah. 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 Yes Lord. Bababaza bathi kuhlakanipha kunilokhu bese thu Jakobe makakhombise ngani ngenkambo enhle ukuthi imisebenzi yakhe yenziwe ngobumnene bokuhlakanipha. Ayenziwanga nje ungenxa yokuhlakanipha. Hallelujah. Amen. Uma ufunda ku Luke chapter 2 indaba nje sawuzukuvula ngizokufundela uverse 40. Luke chapter 2 verse 40 lithi wakhula umntwana khulunywa ngoJesu. Wakhula umntwana waba namandla wagcwala ukuhlakanipha. Hallelujah. Umusa kaNkuluNkulu wawuphezu kwakhe. Bathini ka bendawo bathi kuhlakanipha. Kanti uJesu wenziwa kanjani bazalwane? Wanikwa ukuhlakanipha. Asakhathazeki ngoba sizwile ngakho last week ukuthi kuyacelwa. Umuntu bese eyakwamukela. Verse 17. Kusengena uJakobe chapter 3. Kepha ukuhlakanipha okuvela phezulu okokuqala nje kuhlanzekile. Uyasizwa isithelo. Okokuqala nje ukuhlakanipha okuvela phezulu kunjani? Kuhlanzekile. Yabo? Bese kuba nokuthula. Okwesibili lalela makhelwane kuzophela ukuxokozela. Ngenxa yesithelo sami sokuhlakanipha. Lezi inkinga ebezixaka ukuhlakanipha kuzokulethela ukuthula ngoba uzoyisolva. Kuzovela isixazululo. Amen. Bese kuba nani bathandekayo? Awuthi ukuthula Ukuthula. kuyisabelo sami. Kuyisabelo sami. Ngenxa yokuhlakanipha Ngenxa yokuhlakanipha kuzovela kuzovela empilweni yami. empilweni Awuthi ngamandla okuhlakanipha Amandla okuhlakanipha. nangesipho sokuhlakanipha Nangesipho sokuhlakanipha. ngizoba nokuthula Ngizoba nokuthula. kwezempilo. Kwezempilo. Ngizoba nokuthula Ngizoba nokuthula. kwezezimali. Kwezezimali. Ngizoba nokuthula Ngizoba nokuthula. kuyo yonke into yami Kuyo yonke into yami. ngenxa yesithelo Yesithelo. sokuhlakanipha. Awu lento esiyikhuluma bazani siyayimemezela. Siyayidala ezweni lakomoya siyayisekela. Amen. Ayinakujika imisiwe isithelo sokuhlakanipha. Amen. Sizokulethela ukuthula. Amen. Xokozela kuzophela. Yes Lord. Hallelujah. Amen. Qhubeka. Uzwela. Kube nozwela. Ngenxa yokuhlakanipha bazana uzokwazi ukuba nozwela ngoba uzokwazi ukuzwela kwabanye abantu uthi akakafinyeleli lo angimlekelele naye aze afinyelele la ngikhona. Amen. Awuzukudlula nje umuntu awuzukuziba nje abantu kodwa uzoba nani nozwela ngenxa yokuhlakanipha. Ngoba ekuhlakanipheni bazana uzokwazi ukuthi uzwelo lwenza ukuthi uNkulunkulu asupply more phezu kwempilo yakho. Amen. Ukhona abathandekayo. Amen.
Ngalesikhathi uNozwelo ulula isandla noNkulunkulu wezenjani. Ulula isandla naye. Ukuhlanipha kokuzokuvulela lo mnyango ukuthi nawe uvula indlu yakho bazana isabalale ukuze uzokwamukela okuningi kakhulu, yebo? Amen. Ukulalela. Ukulalela ukuhlanipha kuzokwenza kanjani? Ulalele ngoba uthi uNkulunkulu ezwini lakho uma ulalela nokulalela lezi zibusiso siyakufika phezulu kwakho zikufice. Haleluya. Ukuhlanipha kuzokwenza ulalela ukuze uzokwazi ukuthola izibusiso zokulalela. Kukhona izinto abazana isitha esingahluphi ukuthi lokhu silwa nathi sisenzisa lokhu nalokhu. Sisenza nje ukuthi singalaleli khona singezuku benefit. Nikhola bathandekayo. Uyazi uSathane uthi mangabe nje wakwenza wanga vele awusezuku hlomula lutho. But uma ulalela nokulalela kwenzakalani kuwe? Lezi zizibusiso zikaNkulunkulu omlalelayo ziyakufika phezulu kwakho. Zikufice bese uthi uNkulunkulu uyakubusisa ensimini. Uyakubusisa emzini. Uyakubusisa emsebenzini wezandla zakho. Uyakubusisa kwiqoma lakho. Uyakubusisa ekungeneni nasekuphumeni. Wenziwa yini bazalwane? Isithelo sokulalela. Ngoba uNkulunkulu ngesikhathi umlalele yena wenzenjani? Uyathembeka. Amen. Ukuthi wena ulalele isiyalezo sakhe. Uthi kuAdam noEva ningadli. Yayizwa le? Ukulalela kwabo kuzobagcina bembethe inkasimulo. But ungalaleli kwabo kwenza ukuthi balahle ngela uthi makhona ngizolalela. Ngizolalela. Ukhuluma kamoya. Ukhuluma kaNkulunkulu. Ekhuluma ngezwi lakhe. Ekhuluma noma ngayiphi indlela empilweni yami. Ngizomlalela. Qhubeka futhi kugcwele ububele. Bugcwele ububele ukuhlakanipha. Yabo? Nezithelo ezinhle. Bamba makhelwane. Kunezithelo. Ukuhlakanipha. Ezinjani kodwa? Ezinhle. Qedela? Akunalo ubandlululo nakuzenzisa. Akunabandlululo ukuhlakanipha. Futhi akunakho ukuzenzisa. Ukuthi ngenzela nje, but wenza ngeqiniso. Hallelujah. Amen. Ngifisa abathandekayo sibuke umfanekiso esubukile last week kaSolomon owacela ukuhlakanipha. Sibone ukuthi kena ayivelanga nezithelo zokuhlakanipha. Likhona abathandekayo? Amen. Ngoba nawe kule season emanifestation kuzovela ini? Izithelo zami. Sokuhlakanipha. Sandla sakho sakwa right hand baba. Baba. Ngamukela ukuhlakanipha. Okuvela kuwe. Makwehlele phezu kwempilo yami. Mangigcwaliswe ngokuhlakanipha. Okukhulume ngakho ezwini lakho. Uthe ezwini lakho uma ekhona oswele ukuhlakanipha makacele kuwe. Wena uNkulunkulu uyaphana ngokungabalisi. Ngiyabonga baba ukuthi ungiphile ukuhlakanipha. Ngiyabonga baba ukuthi ungiphile. Njengalokho ngikucelile. Njengalokho ngikucelile. Senginakho. Lokho ukuhlakanipha enginakho. Lokho ukuhlakanipha enginakho. Uzoveza izithelo. Uzoveza izithelo. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Oh bathandekayo, deposit yasezulwini phezulu kwenu. Musa nesibusiso nesithelo sokuhlakanipha siphezulu kwenu. Hallelujah. Amen. Nizokwenza izinto ngamandla okuhlakanipha zingabe isafana. Amen. Zibe nemphumela ehlukileyo. Kungabe kusemakhaya kuzoguquka. Kungabe kusemsebenzini kuzoguquka. Kungabe kusebudlelwaneni kuzoguquka. Kuyo yonke into ngenxa yamandla esihlakanipha isithelo sokuhlakanipha. Hallelujah. Amen. uSolomon wacela ukuhlakanipha. Izwi lenkosi lithi uNkulunkulu wamupha ukuhlakanipha. 1 Kings chapter 3 makhosi okuqala esithathu verse 24 uphele ku28. Bese kuba makhosi okuqala chapter 4 verse 29 uphele ku34. Bese kuba uchapter 9 wona makhosi verse 26 phele ku28. Bese uma ngamakhosi okuqala chapter 10 verse 1 phele ku5. Esecelile ukuhlakanipha Solomon kwaba khona izithelo zokuhlakanipha. Ukhona makhelwane? Amen. Njengalokho usukucelile ukuhlakanipha okwamukela sekuzoba nani? Ngiyathandaza abathandekayo amandla okuhlakanipha mabaniphushe. Amen. Nifinyelela ngaze lifinyelele khona. Amen. Akuhlakanipha lokhu esikumukelile lokuhlakanipha esikuphiwe
makusenze bazana sibe nama ideas amasha, sibe nama strategies amasha okwenza izinto. Akube ikhona ukuzivusayo bazana salele kusipha umqondo ukuthi ngizovuka ngenza ukuthi ngikwenze kanje kwenzeke kanje. Lokho kuhlanipha bazana makuzivuse connected abantu aba relevant ukuthi mangakhuluma nobani kanti uya ngempela ozokhuluma naye. Makukwenze lokhuhlani bazana ube sesikhathini, ube sendaweni right ngesikhathi esiright. Ukuze uconnect nabantu abafanele ukuze kuvele ini izithelo. Maniphakanyiswe bathandekayo. Kungabe semsebenzini eninzayo makube noguquko lamandla esithelo sokuhlakanipha. Maniphakanyiswe kwezomnotho kwenu bathandekayo. Kusukela manje ngokuhlanipha makuphela ukweswela. Ngamandla okuhlanipha siyakhomanda abazalwane ukweswela kuba kuqhele bese kuza okuchichimayo kube isithelo sokuhlakanipha. Ngamandla okuhlanipha bathandeka manibona izinto ezingamathuba amahle ezodingakala kulesikhathi ezokwazi ukunilethela okuhle nokungcono. Noma ngabe uyasebenza ukuhlanipha makukunika amanye ama ideas ukuthi uphinde usabalala uphile kangcono. Mawungaphili ngehole elilodwa kusukela manje ngenxa yamandla okuhlakanipha. Ukuhlakanipha makuvula iminyango. Mawube yilokho nalokho okuzokungenisela impumelelo noma inhlala kahle empilweni yakho. Ekwazini naseqondeni ukuhlanipha makukuchallenge ukhuphukele kwamanye amazinga. Ungabisacabanga ngendlela eyodwa but usabalale kwenzeni, usabalale ezintweni, usabalale empilweni, usabalale kuyonke into oyithinta ngezandla zakho. Ukuhlanipha makupha uqondo ongasibe nakho, ube nezinto ongakazi uzenze empilweni uzenze bese siyenzeka zibe nezithelo kulesikhathi ngenxa yamandla okuhlanipha. Lokho siyakhuluma, lokho siyakusekela, lokho siyakumemezela, lokho siyakudedela phezulu. Makube isabelo senu ngegama lika Jesu. Shall we celebrate our King? Shall we celebrate our King? Hallelujah. Hallelujah. Bathi ke abasen bangakuboka Jesu bathi kuhlakanipha kuni lokho ukwamukeliswe kuphi na. Hallelujah. Babeswela umuntu engafika kubona bathi kuyacelwa kuyamukelwa futhi enkosini. Hallelujah. Izwi lenkosi lithi wakhula umntwana wabanamandla wagcwala ukuhlakanipha. Uthi uJobe kuhlakanipha kutholakala kuphi na? Singakuthola ngaphi na? Ukhuluma uJobe usesimeni la khona izinto zingahambi kahle. Lithi iBhayibheli kwaphendula ukufa kwathi sizwile ngakho but akukho kithi. Kuthiwa kwaphendula nokujula bathi sizwile ngemisebenzi yakho kodwa akukho kithi. Ngamazwi akukho ekujuleni, akukho ekufeni. Bese lithi kwaphendula ezweni labaphilayo bathi siyananela ngakho, siyezwa ngakho but akukho kithi nakho. Hallelujah. Bese izwi lenkosi kwavela kuNkulunkulu wayesethi ngokuba kukhona kuye yena konke omqalisi nomphelelisi wakho konke. Kukuye yena onamandla okwazi ukubona. Ube esehla uNkulunkulu waya kumadoda nabantu ephethe ukuhlanipha wayesethi kuwo uqala kokwesaba mina kukuhlakanipha. Hallelujah. Uqala kokuhlanipha kukwesaba mina uNkulunkulu. Ngamazwi uNkulunkulu esekuphethe ukuhlanipha akakukodlelanga thina, wasinika thina indlela yokukuthola ngokuthi uma siza kuye ila kuqaqeka khona ini ukuhlakanipha kuza kithi. uJesu wakhula ekhonza uNkulunkulu, wesaba uNkulunkulu, wayesiyaphiwa ini ukuhlakanipha. Ikhona abathandekayo. Izwi lenkosi lithi isithelo sakho simnene sinokulalela. Yila kuvela khona ini ukuhlakanipha abathandekayo. Hallelujah. Ngoba kula ekuthobeleni nasekuzweni umnikazi wakho ukuhlakanipha bese yakupha khona. uSolomon waya kuye uqobo wathi Nkosi unginikele lesisizwe bangisihole, ngiyacela ungiphe ukuqonda nokuhlakanipha. Izwi lenkosi uNkulunkulu wamupha. Asibone ke isithelo esephiwe ukuhlakanipha. Makhosi oqala chapter 3 verse 24 uphele ku28. Yathi ke inkosi ngiletheleni inkemba. Uma ufunda kule ndaba kukhona amakhosikazi amabili eza kuSolomon.
Lithi lenkosi bobabili babe nabantwana abancane. Uma belala lo munye walala pheka umntwana sebelele wafa. Uma yathi yavuka ebusuku wathatha umntwana wakhe sefile. Kuthiwa wayeseyavuka wathatha umntwana ofile wafikwa wathathwa lo osalele owakhe ophilayo washintshanisa wabeka ofileyo wasiyolala no philayo. Uma evuka lo munye ebona umntwana ofile waphika wathi lo akuyena owami. Haleluya. Kuthiwa abaphikisana bebanga umntwana ophila labo mama ababili. Ukhona makhelwane? Amen. Kwaze kwathatha udaba laswa kuphi enkosini ukuthi sinenkinga la kunomama babanga umntwana. Sebefikile phambi kuka Solomon. Osenjani uSolomon? Osephiwe ukuhlakanipha. Yayibamba le? Amen. Singena kulo ndaba esephiwe ukuhlakanipha. Sibuke ukuthi kwenzakalani, yabo? Verse 24. Yathi ke inkosi, ngiletheleni inkemba. Base beyiletha inkemba enkosini. Yabo? Inkosi yayisithi, Yabo? mqayeni phakathi umntwana ophilayo. Yenzani njani? Mqayeni phakathi Umntwana ophilayo. abeza ababili inkosi amna abantwana wozani phuthumani wozani. Wozani abantwana ababili. Kuhle konke wozani. Nisaba ukuma lapha phambili ngesabi sekhaya la. Bambani nawo 50 rand izani ngapha. Bamba ngapha umunye abambe owodwa nje. Awuseneyisikele manje. Bamba ngapha umunye abambe nga. Kuyabangwa la. Uthi omunye owami nalo. Wow. Ithi inkosi lethana inkemba. Uzwenze njani lema? Mqaya phakathi. Zoyikhaya phakathi. Asibuze. Uma isikhaya phakathi kusazosisiza ngani? Ukhona ongakwazi ukuthenga ngalo half. Nalo angakwazi ukuthenga ngalo half. Kusho ukuthi mangase ikayo le mali isizathu soku semali asisekho. Yabo. Yathi inkosi lethana inkemba wenziwa njalo umntwana? Mqaye phakathi. Zwana ke bathandeka qhubeka. Ninike omunye ingxenye nomunye ingxenye. Uyayizwa leyo bathandekayo. Uyayibuka abathandekayo. Ninike omunye Ingxenye. nomunye Ingxenye. usaphila mayisenjalo lo mntwana. Cha. Qhubeka. Owesifazane okungowakhe umntwana ophilayo. Owesifazana okungowakhe sekuzozwakala ke manje ukuthi owakhe ngani yabo? Wakhuluma enkosini. Wakhuluma enkosini. Ngenxa yokuthi kwavuka izinseka ngomntwana wakhe. Oh. Beyizwa ke indaba. Amen. Qhubeka. Wathi ngixolele inkosi yami. Xolele inkosi yami. Mnike yena umntwana ophilayo. Awu inkosi yami yenze njani? Mnike yena umntwana Ophilayo. ukuze izinjani aqhubeke aphile. Ngoba ukusikwa kwakhe usezofana nalo Ofile. ofileyo. Mnike inkosi. Noma mina ngingemthola umntwana uma ephilile. Umntwana mayephilile ilo sona sizathu sokumzala umntwana uthaphile. Amen. Qhubeka. Ungalokothi umbulale. Yebo. Kepha lo omunye wathi. Kepha lo munye wathi yabo lo bethe ngilahlelwe mina. Angeke ngilahlelwe ngedwa la. Yebo? Makangatholwa umuntu phakathi kwami nawe. Hayi, akavela sikwe. Sikwe. Yebo? Makaqaywe. Yebo? Inkosi yayisithatha ithi, Inkosi isithatha ithi. umntwana ophilayo mnikeni lona othe ningamqayi Yebo? ngokuba nguyena ongunina wakhe. Yini leyo bathandekayo? Sithelo. Amen. Qedela. uIsrayeli wonke wezwa ngaleso sahlulelo esasenziwe inkosi. Yebo? Wayesaba inkosi ngokuba wabona ukuthi ukuhlakanipha kukaNkuluNkulu kwakunayo ekwahluleleni kwabo. uIsrael wathuthumela ngoba wabona isithelo Amen. sokuhlakanipha ukuthi uyabona ke le sekuyisithelo sani Sokuhlakanipha. makhelwane kukhona into ozozenza kumangala abantu ngenxa yesithelo sokuhlakanipha. Ngicela ukubambe lokho kukuwe isabelo sakho. Amen. Njengalokho kule ndawo lelizwi liphuma kwena umhlabathi wena kutshalwa kuwena imbewu kuzothela ini isithelo. Amen. Cela ubheke umakhelwane uhalalise uthi hey kuzokwenzeka imangaliso emkhulu. Azokwenza imangaliso. Kuzokwenzeka imangaliso
emkhulu kuzokwenza imangaliso emkhulu nezibonakaliso ezinkulu ngenxa yani yesithelo sokuhlakanipha. Ukhona emuva ngenxa yesithelo sokuhlakanipha kuzokwenzeka imangaliso emkhulu kuzovela ithele izinkulu. Amen. Ukhona makhelwane? Amen. Isithelo lesana sokuhlakanipha. Number 1 Solomon esimbona sivele ngenxa ukuthi usiphiwe. Amakhosi chapter 4 siye ku chapter 4 verse 29 phela 34. uNkulunkulu wamnika uSolomon ukuhlakanipha Yebo. nokuqonda okukhulu kakhulu Yebo. nengqondo esabalele Nengqondo enjani bathandekayo? Esabalele. Yebo. okwesihlabathi esisogwini lolwandle. Ukuhlakanipha kukaSolomon kwakukukhulu kwedlula ukuhlakanipha kwabantu bonke basempumalanga nakho konke ukuhlakanipha kwaseGibhithe. Uma ungahlanganisa izizwe ngezizwe ukuhlakanipha haleluya kuka Solomon haleluya Amen. kwakwedlula bonke abantu base Pumalanga kwedlula bonke ngisho nabantu base Gibhithe. uma ubahlanganisa wayethi mayephakama uSolomon abashaye bonke abachithe bonke. Qhubeka. Wayehlakaniphe kunabo bonke abantu. Wayehlakaniphe kunabo bonke abantu yebo. Kuno Ethani Ezra. Kukhona abantu ababaziyo ukuthi bahlakaniphile. Kukhona abantu ababeziyo ukuthi uma ufika kubona bazokubonisa izithelo zokuhlakanipha but uSolomon wayehlakaniphile kunabo bonke labo bantu basempumalanga baseGibhithe. Ukuhlakanipha kwakhe kwakujulile. Qhubeka. uHemani uKalikoli udada amadodana kaMaholi negama lakhe lalisezizweni zonke nxa zonke. Ngenxa yani yokuhlakanipha yebo. Waqamba izaga eziyi-3000 Ukuhlaka izithelo zanbezo zokuhlakanipha kaSolomon. Akavelanga uSolomon wamukela ukuhlakanipha kwase kuya thuleka nje. Kufaka mase umukela isipho sokuhlakanipha kube noguquko. Amen. Wabhala izaga ezu 3000 yebo. Amaculo akhe awu-1005 Amaculo akhompozwa uyena. Isithelo sanbezo sokuhlakanipha. 1005. Yebamba le? Amen. Bawukutshela abakhompoza amaculo uthatha isikhathi ukuhlanganisa iculo elilodwa. Qhubeka. Wacwaninga Siyalibingelela ba. Siyalibingelela prophet. Amen. Ngaqhubeka. wacwaninga ngezihlahla Wacwaninga uyabona kwasenza iresearch ngalo. Wacwaninga manje. Uhlushwa yini? ukuhlakanipha. Wacwaninga nezihlahla yebo. Kusukela kuwo umsedari oseLebanoni kuze kube kulo ihisopi elimila odongeni. Wakwazi uku-identify izihlahleni ukuthi siphe esi-good for ukwakha into ethile ukwakha into ethile noma ke sokusebenza ukuthi lesi singasebenza kuphi. Kukhona enye into bazali ngiyayidlulela nje. Niyezwa bathandekayo. Kwenze njani? Ngiyadlula. Ihlahla lezi lama herbs lawo bathandekayo. uNkulunkulu wayewalethele khona ukuthi asize imizimba yethu. Siphambana nje mangabe isihlahla sesicwane ngegameni ledlozi kuphela. Usekhona kodwa. Sulahlekile. Awulahlekanga. Sixabana nje nesihlahla uma sesicwane ngegameni ledlozi bese ke ngoba uma uye ekhemisi bathandekayo izihlahla. Amen. Zigaywa abathile zafakwa emashalofini. Kwase kukhishwa igama elihle. Noma ungatshelwanga ukuthi ubani ngalo benzane obeqoba ubethini noma besini noma begida asasi thenga shalofini. But les uma ufunda ukuthi uNkulunkulu Adam no Eve niyakudla kuzithele esinembewu. Sithele esinembewu siyawuba ukudla komzimba. Bese ethi izwe inkosi khona ensimini wayebeke khona isihlahla abazani sokuphila, tree of life. Hallelujah. Kwase kuthi nakhona kwasibakhona ke lesokwazi okuhle nokuba sethi ungathintike lapha. Nikhona bathandekayo. Amen. So uSolomon wacwaninga ngivumeleke ukuthi wacwaninga uhlobo lesihlahla ukuthi siyalunga kwifurniture lesi siyalunga kwiframe lesi siyalunga nalesi kuyikhambi elithile. Amen. Anakho nje ngigcoba amafutha kade ngigquma abazana kwiCovid ngigquma ngani chazana sihlahla. But isiphambana nini naso uma sesi cwaningwa egameni ya ngoba uthi uNkulunkulu ungayi kwaba dlozi naba bhulayo yana kuNkulunkulu yena ungakucacisela. Amen. Nikhona abathandekayo. Amen. Qhubeka.
Wacwaninga ngezinkomo, ngezinyoni, ngezilwanyana ezinwabuzelayo nangezinhlanzi. Yeah. Kwafika abantu bevela ezizweni zonke ukuzozwa ukuhlakanipha kukaSolomoni. Babevela kuwo wonke amakhosi omhlaba ayezwile ngokuhlakanipha kwakhe. Example yesibili yesithelo sani sokuhlakanipha kukaSolomon. Wacwaninga ngakho konke. Hallelujah. Amen. Bathandekayo sesimukelile ukuhlakanipha. Uma ukuhlakanipha mawuniprovoke bathandekayo. Amen. Nithi nilele nivuke nime nesambulo sokucwaninga into ethile ukuze uphumelele. Ucwaninga uhlelo oluthile lebusiness ukuze lizokuphumelelisa empilweni. Ucwaninga abazana uhlelo oluthile lokuphila ukuze uzophila empilweni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngenxa yesithelo sani sokuhlakanipha. Ukuhlakanipha bazana makuniphakamisa. Makunimise endweni engaze ninyathele kuzo. Amen. La izukulwane ezeningaze ifike khona maniphushwa amandla okuhlakanipha. Niyonyathela elemo sataya ikeparasuteya zikaparando kosteketeya. Maniyonyathela eindaweni la khona enanihlalela khona amazulu bengakafiki khona umuntu. Nyathelani ngesithelo sokuhlakanipha. Maguqule bathandekayo isimo sokuphila kwenu ngenxa yamandla okuhlakanipha ngegama lika Jesu. Makunivuse nilele libe nesambulo. Makuthi nilele emaphusheni nakuyizambulo zakwamoya. Ukuhlakanipha kunivulela iminyango engakaze nifike kuyo. Ngenxa yesithelo sani manihlakaniphe kwisizini yemanifestation. Makube nezithelo zokuhlakanipha. Shall we celebrate our King? Eparakatana mahazutai hilo shandayata ekapaya sehendo no kosetelia kurabando lobo seketeliose elolo setelemo kotoria magwezege north, the south, the east, the west. Akumene ithelo. Hallelujah. Example yesibili, one wakwazi ukwahlulela ngokuhlakanipha. Kwakwazi ukubonakala umzali womntwana. 2 wakwazi ukucwaninga izinto. Kwaba nesambulo ezweni lonke ukuthi isilwane sukuthi siphila kanjani. Singanakekelwa kanjani. Hallelujah. Kusho ukuthi ngenxa yokuhlakanipha kaSolomon abantu abagulela ongazilwana zafa. Waba nokuhlakanipha wacwaninga ukuthi makulesi sikhathi masiphathwe kanje, makulesi sikhathi masondliwe kanje. Amandla anawo ukuhlakanipha. Esithathu chapter 9 amakhosi okuqala verse 26 uphele ku 28. Isithelo zokuhlakanipha. Amen. Chapter 9 verse 26 uphele ku 28. Inkosi uSolomoni yakha imikhumbi. Oh bamba uyakuzwa ukuhlakanipha. Amen. Inkosi uSolomon yenze njani? Phela bekhanjwa ngama hashila nezinqola. Amen. uDavid asizwa lutho ngemkhumbi but ngenxa yesithelo sokuhlakanipha uSolomon kwiKingdom yakhe wathi ngizo establish into entsha. Amen. Asizukuphela emahashini, asizukuphela ezinqoleni, asizukuphela kumakamela, asizukuphela imbongolweni, but sesokwakha ini manje imkhumbi. Akubenzeke nakunina abathandekayo. Amen. Makuzaleka izinto ezintsha. Yes, Lord. Manibona iminyango emisha engakaze nifike kuyona. Makuvuleka amathuba ngaze bekhona empilweni. Izinga oke wafika kulo ngokwempilo ngenxa yokuhlakanipha maliguqulo. Maliphindwe kaphindwe maliphindwe kasikhombisa ngegama lika Jesu. Emsebenzini owenzayo iba nama ideas ahlukile okuhlakanipha. Ekwenzeni ekhaya lakho ngamandla okuhlakanipha maguquka izinto. uSolomon bathandekayo wakha ini mikhumbi. Awuthi makhala ngiyathuthuka kwisizini yemanifestation. uNkulunkulu bathandekayo kuleli bandla makaze kube uchitha isaka imoto. Mazigcwale ngapha nangapha nangaphesheya. Ngisho ingane zethu mayidrive ngenxa yokuhlakanipha asibe neindlela abazani yokuguqula isimo sempilo yethu. Yenziwe ihluke kangcono kunakuqala. Ngenxa yesithelo sani sokuhlakanipha. Awuthi lokhu kuyenzeka. Kuzalwa ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha kumnene. Ukuhlakanipha kunamandla. Ukuhlakanipha kunegunya. Hallelujah. Amen. uSolomon eseqilile ukuhlakanipha uthe esehlakaniphile wakwazi ukwehlulela, wakwazi ukuresearcha izinto, wakwazi nokwenza izinto ezintsha. Amen. Phinda. Inkosi
Inkosi uSolomoni yakha imikhumbi Yeah. eZiyoni Gebheri eseceleni kwase-Elathi ogwini lolwandle lomhlanga kwa-Edomi. Yebo. uHiramu wathumela ngaleyo mikhumbi izinceku zakhe Yeah. ezazingamatilosi ayelwazi ulwandle kanye nezinceku zikaSolomoni. Yeah. Zaya e-Ofiri zalanda lapho igolide elingamathalente awu 420 zaliletha enkosini uSolomoni. Lalela bathandekayo. uSolomoni wafika indlovukazi yaseShiba yamlethela igolide nxa ukuhlakanipha. But kwisithelo sakhe sokuhlakanipha wakhe imkhumbi. Amakhosi epartaker kwinto yakhayo. Athumela athi ayicela ngalomkhumbi kulandwe igolide. Sihalalise lento entshe yakho yilomuntu. Hallelujah. Ngenxa yesithelo sensokuhlanipha abathandekayo makube khona abantu abasukumayo. Bavele north, bavele south, bavele east, bavele west. Bahlangabeze lesithelo sokuhlanipha esizokwehlela phezweni. Makube nabantu abazohalalisa abathandekayo. Ngelinye ilanga ngathi ngiphuma lapha e-engine garage. Ngangiphuma eMashon enkonzweni. Ngene ngithenge ngangithenga. Uma ngena khona umama wayehleli lapha phandle. Ngena ngangithenga athi uNkulunkulu bingelela lo yamuntu omdala mawuphuma. Ngafika ngabingelela ngisangena bavu. Uma sengiphuma bese esithilini ngicela bangilungisele ushintshi banginike 50 rand bese ngithi sanibona ma ngibingelela ubaba ngithi ma ngisacela ukubingelela nangumuntu omdala ma siyabingelela sanibona ave wayisiyoni bazana. Wathi oh uNkulunkulu waze ngani wena uNkulunkulu akwenze njalo uNkulunkulu kwena mntotana hawu wasethi buka njengakaqedi ngaqedi mina ngangiqonde emotweni. Hallelujah. Yini le ayibuza but ngenxa ukuthi wayebuze bubula kuNkulunkulu kwafanele bekhona umuntu osabelayo. Ngithi mina isithelo sokuhlanipha esesihliselwe phezweni masenza abantu basabele bevele north south east west makube khona abakuhlangabezayo. Hallelujah. Kule season bazana sizobona abantu behlangabeza ngokhiye beyimoto kuthiwa sizwile okhiye bezindlu sizwile idocument yasemsebenzini bazalana ethi ungaqala ngomhlangabani sizwile ngenxa yesithelo sani sokuhlakanipha. Shall we celebrate our King? Awuthi makhalana kuzokhiya angakuzwa mina angakuzwa awuphinde kuzokhiye akwazi ukuzokhiya bese kuyathula kufaka phakama unyawo unyakaze kuzani na kuzokhiye sekunjalo sithelo sani sokuhlakanipha alamahasuka yana hazia lihili mondo saya nikapasia ndaya le mondo stekendre kilimushandaya ula nasita zihili mondo steketelia handusia hayando shekelelo setelia in the name of Jesus. Lalela maphela weza mowoza lapha mangaka ama branch mabili uEdwe esithathu nesine kule manifestation mangaka awu4 kuzoedeka esithathu nesine esithathu izoedeka kube ngathi uyahlela yenzeke but esine izophoqa kohlangana abantu bathi sisibale singakaningi efikeni kule ndawo besizaleke S4 awuthi kuzo angizwanga kuzo kuzokhi awen celebrate makhelwane and celebrate. Lensizwa inesikole bathandekayo secomputer uzwele makhelwane akuvelanga ndawo kwadepositwa kwase kuyazaleka inqola njengamanje iyahamba bathandekayo isithelo somusa but sizwa namhlanje uNkulunkulu esabalalisa leyo nto bathandekayo
Awe bathandekayo ukuthi ayikho into engavimba uNkulunkulu ukuthi sizwe ngayo njengodamelina, sizwe ngayo njengo. Angizwanga makhelwane. Anizwanga phela nina ngazi manikho nendlini yabaprofeti. Ayikho into evimba ukuthi sizwe ngayo njengodamelina. Hallelujah. Uma ukholwa ke celebrate endlini sekunjalo. Walethwa ini igolide ngenxa yani yemkhumbi eyazalwa yini ukuhlakanipha. Lokuhlakanipha zale simukelile kunezithelo kuzoveza izithelo. Bese izithelo zakhona lesi lithi iBhayibheli ekuhlakanipheni bazana kunani kunodumo nengcebo ekuhlakanipheni. Sesine reference yesine chapter 10 verse 1 phela ku5. Wathi kuba indlovukazi yaseShebha izwe imibiko ngodumo lukaSolomoni ngenxa yegama likaSimakade, yafika ukuzomvivinya ngemibuzo elukhulu. Kwasuka the queen of Sheba bazali yathi yena hey into enzeka lapha ngizwile kodwa ngisafuna nami kwenzani ukovivinya. Zwana kuvivinya kuni lokuqhubeka. Yafika eJerusalema iphelezelwa yihele elikhulu. Iphelezelwa yini? Yihele. Elani leli hele elikhulu. Kukhona into eyizwile. Amen. Bawuvele north, south, east, west. Bezonanela lento ezelwe kuye ukuhlakanipha. Amen. Ukhona makhelwane? Uyawufonela abantu abangakwazi bathi khona into engizwile ngawo ngisacela ke sibonane ke sixoxe. Yes Lord. Ukhona makhelwane? Amen. Ake sibonane ke sixoxe. Qhubeka. Namakameli ethwele amakha. Oho. Ungakakhulunywa lutho wayisilodile indlovukazi yaseSheba yathi la ngiyakhona kunesilinganiso into efa ngihlangabeza. Amen. Angikhulume kancane bathandekayo. Bathandekayo endlini yokukhola ngicela ukunithiphisa. Kwi-altar kusebenza sacrifice. Iyona into ekukhulumisa kakhulu. I-altar. I-language yakwi-altar is sacrifice bazalana. Yamazwi nesikhathi nokuphathekayo. Uyabona uma ubona ukwenzeka kwezinto ezweni lakwamoya ungacabanga ukuthi kusuke nje kuhalamuziwe. Kusuke kuguqiwe. Kusuke kunxusiwe. Kusuke kuhlonishwe bazalana i-altar lasendiyasabela. IBhayibheli lithi uSolomon mhla efuna ukuhlakanipha kuNkulunkulu wafika nemhlatshelo engakazinikele kwaIsrael. Uma ufunda umlando kuthiwa makuzoletha umhlatshelo wokushiswa bekuba nesilinganiso sesitsha sokumbukela igazi ukuze likwazi ukuyothela abazalwane lapha endaweni engcwele kaNkulunkulu kuzwakala ukuthi umhlatshelo ungenile. Lithi iBhayibheli uma behlaba kumnikelo kaSolomon igazi lageleza likwazanga umumathwa ngisho lesilinganiso ofalihanjiswa. uSolomon wathi mayelana uNkulunkulu wafika wathi ngizwile uzweni uNkulunkulu ngizwe sacrifice ukuthi khonto uyifuna wena. Yingakho ezweni lokuthakatha bazani iyakhishwa imali. Ikhishwe la ukuze wena ungakwazi ukuyireverse ngoba inani elikhishelwe wena kuyaziwe wena ukuthi uzogodla. Phela uJesu azafe eCalvary wayefuna ukukhipha into engeke izikhishwe uSathane ngeke avuma uSathane ukufa. Ngeke avuma ukufa ngoba kophela ngayo. uJesu wafa khona ezovuswa. Akakho okwazi ukufa njengoJesu avuka onga reverse into ayenze eCalvary. Yingakho uJesu niyakucela egameni lami ubaba uyalazi leli gama le-altar laseCalvary ukuthi baba egameni likaJesu uNkulunkulu ukhumbula umhlatshelo waginqwe eCalvary. Hallelujah. Futhi akhumbule la uJesu khona ekhala ethi uma Nkosi kungenzeka sangathi ngajika but besethi Nkosi ngenzela wena intando yakho bayifezeke. Mawuthi baba egameni likaJesu amadolo onke akhothama ezulwini athi manini kukhona i-altar elikhuluma ngaphe kwama-altar. Bese lizwi lenkosi nezilimi zonke bathandekayo nezilimi zonke bathandekayo siyavuma sithi lelo gama eliphakemeyo. Bese alayineka izinto ezweni lakwamoya bese uthi baba yilokho engicela egameni likaJesu. Bese uthi uJesu ubaba uyakunika ukuze akhazimuliswe.
ukuthi impela umhlatshelo wamukeleka. E-altar bazane bekuletha umhlatshelo ungalayithwa. Bungaphathi umlilo. Ukuze kubona ukuthi umukelekile bekwehla umlilo ushise. Bese kuthathwa uthi bazane lo mlilo wehlile kulayithwe ngazi ibani. Bese gada ukuthi zingaqishi njalo mayisezophela kokhela esinye phekwesinye. Ukuze kungalayithwa the strange fire bathandekayo. Kuthathwa lo yamlilo wavela mhla ehle nefike emhlatshelweni. Uma kwenzeka wacisha umlilo, oh inkinga. Ngoba kufanele isibani sicishe. Kufanele kube khona umhlatshelo ozoletha uNkulunkulu ehlengela ngabe. Kuphinde kuthola ini umlilo. Likhona bathandekayo. Ezweni lakwamoya isacrifice iyakhuluma. Akudlala. Futhi inani layo bokwazi ukuthi liyakinyana kanti liyakhulumisana. Awuthi makhelana klinyeka. Khona uzokhuluma. Yabo nje makuthulekile. Uthuleke nje ungakhulumeki. Ubokwazi ukuthi akwenzeki kwi-level. uJesu washiya isihlalo sobuNkulunkulu as a sacrifice. Wehlela kwi-office lomuntu ukuthi ashayele umthetho isidalwa ngoba ethi ngenzani ngikhokha isacrifice. Washayela umthetho, washawa abantu, wathukwa, washawa, wathi uJesu ngikhokhe inani. Ukuze mangiphakama lapha zonke izilimi na yonke into isubmit. Ezweni lokuthakatha basishanga into kodwa bathandekayo sacrifice. Zena uthatha bahluphi bangaletha ikhanda lomuntu uyazi ukuthi melethile yonke into iyasubmit la. Ngoba yinani phela ezweni kwama uyavivinya ukuthi ungakholelwa kangani ungasubmita lethi ikhanda. Hayi hamba. Abahluphi hamba so umuntu serious la umuntu odlalayo. Ayushosha wayifuna lethi ikhanda. Hawu hamba. Kanti kuprovoke abani wena. Uthini ke bazana sesolethe sacrifice singabi nacala. Akho khanda la muntu. Akukho cala lamndeni. Sihambisa amandla ethu nje esisebenze ngekhwepha zethu. Ngikhuluma noNkulunkulu ngiphethe into ebengiyishikilela inyanga yonke ngithi Nkosi yilokho engihlonipha ngabe kudla mina nomndeni wami nginika wena. Bese ethi uNkulunkulu ngingavela kanjani ngingathembekile uma wena unjani uthembekile. Shaka kanjalo kizelo kwamoya. Awuthi makhala ungagodoli kwi-altar. And isimanga lefika la kwi-altar ayiyona lo muntu omnika eyalo we-altar ngemuva. Ngoba kwayena ukhipha instructions sifike lathi le ayiye kuphi nakuphi. Likhona bathandekayo. Uma baza singakhuluma ngokuthwala, abantu afabe bathwele kangcono kakhulu amakhola. Ukuthi nje sithuswa ukuthi igama ke lokuthwala, igama, the name, gama. Yabo. uMose wakhupha lentabeni kwezifa elimnyama. Wangena kulona kwaphazima umbani, waphuma futhi uMose ekhazimula. Lithi iBhayibheli kwakuthi mangabe ethu uyakhuphuka kwehlifa ezulwini, limhlangabeze. Lele sithi thina inkanyamba, kwehlifa ezulwini limhlangabeze uma entabeni. Lithi iBhayibheli indlu yonke ethi mayiphuma imibuke. Ilindele ifu, lithi malehla bese bonke beyaguqa. Baguqela ife lehle indoda mayiphuma. Ngoba yathwala kwathwaleka. Into yasezulwini yamuza esa yamuzwe ephuma. Lithi iBhayibheli kwenye indawo wafika wangabukeka bathi zimboze. Ngoba into obuye nayo siyayisaba emhlabeni. But izwi bazana lenze imitation yaleyo nto. Ukuthi umuntu athwale bazana abe nento ahamba naye temporal. But thina sinento permanent. Shaw makhala ntani hey umuntu wasesontweni hey mshaya thatha umuntu wasesontweni hey ukhona wemakhelwane ayi samba funda nale verse 1 and 2 funda
Kwathi kuba indlovukazi yaseSheba izwe imibiko ngodumo luka Solomoni Yebo. ngenxa yegama lika Simakade yafika ukuzomvivinya ngemibuzo elukhuni. Ake ngize na umfanekiso. Kukhona enye indoda kaNkulunkulu ngicela ungalishiya igama layo. I-around nje like KZN. Kwakuzofika omunye umfundisi la eSouth Africa osuka phesheya. Ezwile ngegrace anayo. Ithi le ndoda kwathi makuphuma ama dates ukuthi kuzobani. Uthi ngahambe ngawuhlanza imali. Ngaleso sikhathi bazana yayinkulu lefika ngizoyisho. Namhlanje sekuyimali encane. Uthi ngazama yonke indlela ngawuhlanganisa u40,000 ngama 90s. Ngawuhlanganisa uthi hey wahlangana late nakhona uhlangana inkonzo isingenile la ngiyakhona. Uthe ngafika usuhlangene kodwa mayithi ngiyafika sekugcwela isekhe indawo. Uthi sihambe ngifuna nje ukuhlala angisithola indawo kodwa kuyabona ukuthi ngumfundisi. Uthi kwagcina le ndoda emphambili athena kancane ngicela nizamele ukuthola le ndoda indawo yokuhlala ingayi kude ibe around. Uthi bamhlelele bamvule bamlethele isihlala ahlale la. Makuphela inkonzo bese thi lo mfundisi iguest le aningibizele yandoda efike emuva ize la kumina bese bebuza athi ndoda ngikubonile ufuna lapha kodwa emoyeni wami kwasiba khona oyifunayo ufunani uthi wathi nalo uthi ngalanda lesi yasikhwama uthi hey ku ayisahlelekanga na kahle khona no 10 no 20 kulo 40 ngabe ngiletha nje into ebopheke ngamabha but isimo uthi wathi ngifisa ukuzopartake kwiministry yakho yilo into engizele ngisuka kuphi uthi le ndoda ngendlela eadvance ngakhona bahlehla nayo kwathiwa wena ngobani awusiphi ID number ukuthi baxhuma emshini yabo bamtshela bathi uhlala kuphi nakuphi bamtshela ngisho amathikithi ama fine ticket asimgwaqeni kuthiwa kunethikithi elithile ungalikhokhelanga umfundisi kwenze njani unethikithi ungalikhokhela sezela lifuna ukukubopha kwenze njani basho onke ama details nale account hawu ndoda base bethi but sicela ukumukela ngokumnikelo wakhe bamthatha bamusa phesheya babefika phesheya bamvulela iminyango engakazi ivuleke empilweni yakhe. Haleluya. Base beyamconnect abathandekayo bamenzela indlela kwase kuthi njalo ngenyanga waya phesheya eyo attenda ebhukhelwe ibona ibhano lokhu yakhona yesiyaguquka impilo yakhe. Lalela bazalwane uthe emesuka iministry yakhe yashintsha bazalwane umshumayeli esimaziyo but uthe emeyishumayela kwaba nento ehlukile. Haleluya. Hamba kuyifune wena uthi ayikopisha hlehlele emuva epatanisa ehlupha mthiyathi mthiya ngicwalisela nge1000 malandela ngiphu 2000 baba ngiphu 1 kanti khona phaya khona uthi hayi sengokhipha lathi mthiya uphinde ugcwalise ngo500 tha umthiya Nkosi yami bekuyilona 1000 le athi athi awusena kodwa 8 noma 8 kanti indoda iqoqela abazane uko akuyina kuyo kuyale kwisacrifice bambona abantu uphethe lo 40 kanti lo 40 uzobuya awuyi kuye uya kwialtar but emva kwalokho iministry yakhe bathandekayo yabe siyaguquka wezwa njengendlovukazi yase Shiba ukuthi kune grace ngaphekwa ama grace okufanele bathandekayo kufanele ibandla lifike la khona likwazi ukunderstand abazalwane umusa endlini kaNkulunkulu bazalwane kunomusa ochithiwe kunamazinga angafani uma kufika abapriest abanye endlini bevakasheli anokwazi ukuthi khona esuka izochathazwa. Amen. Yes Lord. Amen. Ngoba umusa bazalwane wengezwa ngomusa. Amen. Noma angafika umunye athi kukhona engizokuthamela mina but ayikho into engezokusala ngoba urepresent abaphezulu. Yes Lord. And fanele ukunderstand azathi umpostoli uPaul ningalibala ukentertainer ihambe ngoba ngeke nazi kwesikhathi nathi niyamukela nisenimukela ingelosi zilindile nje ukuthi anga connect mase kuthiwa bamba la uthena kwafika umuntu nje kwafika umuntu omunyaka ngangiye egoli ngifike egoli ngima kwaqhamukela enye ikhehla lifake ijezi elima ligugile la ithe uvaveka eligrey nebhloke hamba ngenyawo phansi laphuma lapha kwakuse force liphuma lapha kwa okay thobani okay
kodwa futhi yes uyaphuma la maliphuma buka imoto NUR samba ngayo eyapi le NUR wathi mesho nje ngathi moya ngcele nanga umuntu esikhomba sizothandaza akithi uhamba uyavika phela nawo ngasezulwini ngiyemthandazeni nami khona lapha engolanda khona isibosiso bese sondela athi nivela lapha bafana akukhuluma kubese efuna uxhawula ngokusheshsha ngibuza uNkulunkulu mayingcele ngemxhawuleni umkhulu ngenkathi ngibuza vela sidonsa isandla athi mayingcele ngamxhawula ngenkathi ngivuma bese sibuyisele isandla xhawule asho isibongo simthakasele bathandeka kodwa ngisasiqhubula namhlanje ukuthi kwakuba bese ethi hayi ke ngiyanamukela nathi safika lapha no baba eminyakeni edlule sasala la igoli abangisahamba lokho sashiwa ngiyanamukela wesiyahamba mayehamba ejele eva imoto bese ngimbuka la esibukweni maye emva imoto akaveli mangijikisa ikhanda ukhona mangibuka esibukweni akaveli bese ngiyathula vala umlomo bazana ngiye kwi fasting ngosuku lesithathu bese ngibuza lo esihamba naye ngithi mina uyalikhumbula ikhehle ehlangene lapha nathena ngithi bani isibonga hayi angisakhumbuli bese ethi kumina baba yini ubuze le ndaba lelo khehle ngoba khonto engisabela ukuyibuza kwena ngithi mina hayi khuluma athi ngithe mangilibuka esibukweni la ngavela esibukweni kodwa mangijikisa ikhanda likhona emva lokho maliqeda ukudlula imoto kanje laseliyaphela nyama sengibuza lo mprofeti esikwakhe ngithi mina sihlangane nekhe hlathi wo ifaka ijezi eligrey elivavekile kanje lihamba ngenyawo phansi yithi mina athi mina ngo1989 mhla ngifika la igoli ngamukelwa yilona one of the elders asezulwini elimukela bonke abafikela ngokwemandate yaphezulu othayi alodwa afela ngesephelezela nasethi hayi ke ngoba usufikile siyakwamukela yenza umsebenzi ke thina sikhona la sizikhonzi zobheka ukuthi yonke into ihamba ngokweorder sibheka into yabaprofeti nabapostoli ukuthi iyahlele kana bese bakhona abanye babheka amanye ama-office thina sizele lokho uyabona makhelwane ngoba kufebazana sikwazi ngokuhlanipha understand sikwazi ukupartake ezintweni zakwamoya izwe lobo prophet izwe leingelosi ingakho sesikhathi ngafika kwakho kodwa ngafikanga futhi ubeshosho ukuthi ngifikile kanti akaze ngifike ngaze nje ngibe khona kodwa khona ngafika ngoba izwe lobo prophet izwe leingelosi haleluya nikhona abathandekayo izwe leingelosi haleluya and lezi ingelosi zizele khona ukwenza ukuthi kufakazeleke ukuthi izwe usho njalo phela uGabriel uthi hayi Maria ungalenzi iphutha naku Zakaria lithi hey lokhu ungabaze ukuthi ngiletha amazwi omuntu okhulumile awusekwazi ukukhuluma ngoba wena ungabaze amazwi omuntu okhulume kimi thina siwangabaza amazwi okhulumayo ngenxa yalokho awusekwazi ukukhuluma azazalwe lo mntwana as a warning ukuthi nje ungawangabaza amazwi mina umuntu engimphambi kwakhe ingelosi zenza sure ukuthi zenza noma yiliphi izwi lasezulwini lifezeke kufakazela ukuthi livela kuye uthi uNkulunkulu makukhona umprofeti phakathi kwenina niyakwazi ngokuthi konke akushoyo kuyenzeka mina uNkulunkulu naye ngiyakuzibonakalisa kuye but nina niyakwazi ukuthi uyovela kimi ngoba yonke into ayishoyo iba establish siyadlula la awuthi makhelana rabakata masuka dayana saya kuthanda sibida katayi verse number 2 yafika eJerusalema iphelezelwa yihele elikhulu namakameli ethwele amakha igolide eliningi namatshe aligugu yebo uphele verse 5 yebo yathi kuba ifike kuSolomoni yakhuluma naye konke okwakusenhlizweni yakhe yebo uSolomoni wayazisa konke eyayikubuza kwakungekho lutho olufihlakele enkosini engayitshela ngakhona indlovukazi yaseShiba yabubona bonke ubuhlakani bukaSolomoni yakubona
bonke yabubona bonke ubuhlakani buka Solomon yabo nesigodlo ayesakhile one esinye seyithele sokuhlanipha yini sigodlo indlela yakhe ngayi order yakhona engavela emhlabeni bathandekayo umoya wasezulwini uzonenza izinto ezihlukile ngenxa yesithelo sokuhlanganipha amen haleluya amen anizukulandela nje iphethini ezinto ezikhona but nizosungula izinto engaze bekhona amen mayifika umuntu athi nento yenzile iyakhulumisa Lord iyakhulumisa qhubeka ukudla okwakusetafuleni oh lakhe indlela yokudla kwakho kunobuhlakani kwangekhona nje nansi into ebhlungu bathandekayo asidayiselwanga ukudla uNkulunkulu ezulwini kodwa namhlanje siyakuthenga and sisebenzela ukudla into ebhlungu njengamanje sikulo level nje phansi kakhulu ukuthi sisebenzela ukudla asikusebenzi ukudla siyakusebe it's like khona umuntu bazalane esizigqila zakhe ukuze sidle but inkosi ayisipho ukuhlanipha bazalane si establish abazalane into yokudla amen food security ukudla kube into echichima endlini yokukhonza amen sazi ukuthi nje sinokudla okuright okuphilayo siyakuthola abathandekayo siyakusebenza njengebandla siyakwazi ukwabelana kalula bazalane ngoba akuyona into Lord etholana ngokuthenga kuphela amen uNkulunkulu akasipha umhlaba uNkulunkulu akasipha amazwe bazalane akasipha amaplaza uNkulunkulu sitshale kuphila imndeni amen sidle nokudla okuyikho singadli nje nento ongeyona amen qhubeka indlela izinceke zakhe ezazihlala ngayo indlela yokuhlala yayisithelo sokuhlanipha iorder yakhona isithelo sokuhlanipha ingakho bazalane yonke indawo mawufika khona izinto ezibonayo bese ziyakuphulumisa ukuthi kwenzakalani la amen ubona iceke ungene kwi setup khona into ekukhulumisa ukusho ukuthi kuhamba kanjani ikhaya ubona mawungena egcekeni ukuthi kwenzakalani ubona ngegceke mawungena ikhaya ubona ngegceke igceke liyasho ukuthi kwenzakalani la ekhaya igceke haleluya mawungena kulo haleluya amen ngoba awukwazi ukwenza okuhluke kakhulu le kuhluke kakhulu kuphambane nokwenza egcekeni igceke luhuwe izwe lakho your land igceke lakho liphefumula isibusiso sakho igceke into oyitshala egcekeni lakho iba njengento ekuwe ngaphakathi imfuyo yegceke lakho ikhuluma nawe isabela kuwe wena umuntu ukuthi ubani lo la amen uqambuya ngaphandle vele liyakhuluma ikhaya oyilo ingakho umsebenzi awulethe ushintsho kumuntu umuntu oshintshayo izinto ngomsebenzi nikhona bathandekayo amen nikhona amen imali bazalwane akuyona eshintsha izinto kodwa umuntu ngemali ukwazi ukushintsha izinto so imali noma ungayithola benganani uma kungekho uguquko ngeke lubebuyiko ungathola imali engaka singabona njalo uma uyothenga uqala ujikele phandle uthi iningi kodwa uthi hayi awukho ubhontshisi ohlile kancane kunalo ikhona kodwa imali it's a system ekubambile amen qhubeka ukuma kwezikhonzi zakhe izembatho zazo abaphathi zitsha bakhe umnikelo wakhe wokushiswa ingakho kubazana endlini yokukhonza ubona sisebenza indaba yeorder silwa nento engathi yashayisa ngoba iyakhuluma into ye order iyakhuluma nekhaya bazana ngeke nje ekhaya ufike sitting room bazana kuhlela ingubo zokulala angithi bazana akwenzeki ngeke ufice indishi zokugeza la ekitchen khona into yamisiphambene makunjalo but yonke into ihlelekile indawo yokuhlala indawo yokulala indawo yokudla indawo yokupaka imoto kanjalo nasezweni lethu la kwamoya fa izinto zibe kwi-order but isithelo sokuhlanipha sizosenza siguqula izinto bazalana uNkulunkulu makasenze sibone ngenye indlela vala ku verse 5 ukudla okwakusetafuleni lakhe indlela izinceke zakhe ezazihlala ngayo ukuma kwezikhonzi zakhe izembatho zazo abaphathi zitsha bakhe umnikelo wakhe wokushisa ayewunikela endlini kaSimakade yabamba ongezansi indlovukazi yaze yathuswa na umnikelo anikela ngawo nangendlela anikela ngayo lithi iBhayibheli wakhe izitshe ezihlukile
wakhe izitsha bazana zenani eliphezulu akhela ukuthi nomuntu ombonayo athi kodwa ialtar lami efika kulona uyokwazi ukuthi yini engenze ngaba nje awukwazi bazalane ukuthi kume kahle kanti kwi-altar izinto azimile kahle i-altar lona elikusustainayo kuyo yonke into yakho Amen. Uvale ngama-example awu-3 sibonile uSolomon oqala owesibili amahubwana 4 verse 24 sesiyavala bathandekayo kwasuke kwaba newashi nawe uyalazi ke iwashi verse 24 Smakade sithi labaza namhlanje ukuhlanipha kunani kunesithelo sibonile uSolomon isithelo ekwahluleleni sokuhlanipha kwi research isithelo sokuhlanipha ekwakheni izinto isithelo sokuhlanipha kwi order yezinto zakhe isithelo sani sokuhlanipha amahubwana 4 verse 24 sibona uNkulunkulu nayo ukuthi ukuhlanipha nakho kunani kunesithelo Simakade yaze yaba miningi imisebenzi yakho yonke yebo uyenze ngokuhlakanipha yonke lemisebenzi yini isithelo sokuhlakanipha yaze yamningi imisebenzi yakho uyenze ngokuhlakanipha umhlaba ugcwele izidalwa zakho kwenziwe yini lokho ukuhlakanipha kaNkulunkulu Jeremiah chapter 10 verse 12 uthi umhlaba wawenza ngamandla akhe izwe walimisa ngokuhlakanipha kwakhe Hallelujah ukuhlakanipha bathandekayo ngicela sikubambele kunesithelo akufiki nje kuhlala bese kuyathuleka njengoba sesumukelile bazalane sesimukelile isipho sokuhlanipha kuzoba nani empilweni yethu kuzoba nesithelo kunoguquko kunoshintsho Isaiah chapter 3 verse 4 Simakade wasekela umhlaba ngokuhlanipha wamisa amazulu ngokuqonda ngicela ungicheckela uverse number 19 ku chapter 3 Isaiah mina ngizofunda uverse number 6 ku chapter 4 Likhuluma ngama benefits okuhlanipha mase utholela chapter 3 ngifundele uverse number 19 bese ngiya mina ku chapter 4 verse 6 no verse 8 no verse 9 Usimakade wasekela umhlaba ngokuhlakanipha wawusekela ngani ngesithelo sokuhlakanipha ukumisa kwakhe lo mhlaba ukusekela kwakhe kwaba yini isithelo sakho sokuhlakanipha wamisa ini wamisa amazulu ngokuqonda verse 6 ku chapter 4 ungakushiyi usho ukuhlakanipha kuyakugcina ukuhlakanipha kuyagcinana haleluya amen kuyagcinana abathandekayo ukuhlakanipha ungakushiyi kuyagcinana bese lithi kuthande kuyakukulondoloza ukuhlakanipha kuyalondolozana abathandekayo amen haleluya amen kuyagcinana kuyalondolozana haleluya verse 8 kuhloniphe kusho ukuhlakanipha kuyakuphakamisa kuyaphakamisana ukuhlakanipha suka kuleli zinga uye kwelilandela ngenxa yani yokuhlakanipha haleluya amen kuyakudumisa haleluya kuyadumisana ini uSolomon kwezwa ngaye kwaze kwasuka indlovukazi yaseShiba ngoba izwile ngodumo lokuhlakanipha kaSolomon amen haleluya amen lithi kuyakudumisa lapho kugona verse 9 kuyakufaka umqhele womusa ukuhlakanipha kuyakufaka umqhele womusa ekhanda lakho ukunike umqhele wodumo amen bathandekayo ekseni sesikumukelile ukuhlakanipha kunezithelo masiveze izithelo zokuhlakanipha sivale ngoJakobe chapter 3 verse 17 kunokuhlakanipha kulokhu kuhlakanipha kunesithelo esivezwa ukuhlakanipha ungasabi yikho ukuhlakanipha ukuveza isithelo sakho kudedele kwenza umsebenzi amen verse 17 kepha ukuhlakanipha okuvela phezulu okokuqala nje kuhlanzekile nayo into efasibamba ngokuhlakanipha kunenhlanzeko phakathi amen yonke into yakhona yenzeka ngobumhlophe ngenhlazeko kwesibili yabo bese kuba nokuthula okwesibili kunokuthula noma ngabe kukhona siphi isimo lokuhlakanipha mase kufile kuzodala ini ukuthula bazalwane ezisithelo qhubeka uzwela ukulalela futhi kugcwele ububele nezithelo ezinhle lokho kuhlakanipha zane sikhuluma ngakho namhlanje kuseni okuvela phezulu
Sozwa next week ukuthi ukuhlakanipha kuhlweni igaba ezu4. Kukhona ukuhlakanipha kwezwe, kukhona ukuhlakanipha kwemvelo, kukhona ukuhlakanipha kwamadimoni, kukhona ukuhlakanipha kaNkulunkulu. Lokhu ukuhlakanipha esikhuluma ngakho kuvela kuNkulunkulu. Yilokhu bazana uNkulunkulu akufuna kithi okunezithelo ezinhle. Amen. Kuneqiniso, kunokuthula, kunokulalela. Lokhu ukuhlakanipha futhi kunesithelo okuziveza empilweni yabo. Kungabe kusemndenini, kungabe kusemsebenzini, kungabe kukuliphi izinga lempilo. Fangazi ukuthi kuzovela isithelo uma siphakame sime ngesinyawo. Ufisa sivala amehlo ethu siphakamise izandla zethu. Sizwile ngesonto ledlule ukuthi ukuhlakanipha kuyacelwa. uSolomon wacela uNkulunkulu wamupha. Uthi uNkulunkulu kuJakobe uma ekhona osela ukuhlakanipha makacele kuNkulunkulu sakuthola. Namhlanje sesiyezwa ukuthi ukuhlakanipha mase sikutholile kunani? Kunezithelo. Kunezithelo. Kukhona into okuyenzayo. Ngifisa namhlanje masithandaza sinxuse uNkulunkulu umoya engcwele sithi Nkosi ngenxa yokuhlakanipha ngiphe khona ngiyathandazela ithelo sokuhlakanipha phe kwempilo yami. Ngiyacela Nkosi kuvele izithelo. Simnxuse uNkulunkulu othembisile nokhulumile izwi lakhe nosiphile lokho esicelayo. Ngicela ke siphakamisele